Bhuti omdala cela mhlawumbe uchazele ababukeli yize mina sengazi usibhalele kodwa ngicela uchazele ababukeli ukuthi kahle kahle usibhaleleleni kwenzakalani. Bhuti ngibhalele ngoba nginenkinga lapha ngivuvalelwe umphambili uyimanje awenzi lutho. Ngiyabona bhuti omdala and nami ngithe uma ngifika yize kade isicelo sakho usibhalele kuma-email kepha ngithe uma ngifika la ekhaya ngayikholelwa mina ngabona ukuthi ubambekile bhuti omdala. Babukeli nginibingelele emakhaya under ishow Silungisa Ikhanda. Utrailer lo unogwaja uphula izinja nezinjakazi yasaba kumjahoza mjaha ziyaphuka. Inqola elesha zonke inkinga zabantu kuphi na eningizimu Afrika. Bafowethu namhlanje ngunogwaja sishow Silungisa Ikhanda. Sambile silapha endaweni yakwaNongoma. Lapha khona umfowethu asibhalelile wathi nogwaja nethimba lakho ngicela ukuthi usondele uzongilalelisa nalo udaba uzongitholisa usizo yize udaba kade mina sengilifundile kuma-emails ngoba ngithe uma ngitrack ama-emails ngabona ukuthi lolu daba lubucayi angibedane ngitshele ilokhu ithimba lami ishow Silungisa Ikhanda ukuthi bafowethu ngicela siphuthume kwaNongoma ubhuti omdala ubambekile kepha ke nabhuti omdala ngithe uma ngingena lapha ngiyabona ukuthi ngempela ubambekile and lento lena into engajwayelekile ngicela kodwa bhuti omdala uchazele ababukeli mhlambe ubingelele ababukeli ekhaya. Nginibingelele ishow Silungisa Ikhanda. Ngiyakuzwa bhuti omdala ngicela mhlambe ukuthi uyichaze kubabukeli ukuthi ubani igama lakho and sikuphi. Igama lami nguSipho wakadladla khona la kwaNongoma sikhona khona. Ngiyakuzwa bhuti omdala namanje mina bhuti omdala ngisamangele uma ngibona ukuthi ubambeke ngalolu hlobo lolu ngoba nani nje babukeli nibonele ekhaya ukuthi umfowethu ubambekile kepha ke bhuti omdala ngicela ukuthi mhlambe usinikeze nje ama highlights ukuthi usibhaleleleni utshele ababukeli because mina already sengiyazi ukuthi usibhaleleni ngicela ukuthi nje utshele ababukeli ukuthi usibhaleleleni ama highlights. Ngibhalele ngoba ngiyabona ukuthi nisiza abantu bengicela usizo lwenu. Kwenzakalani kahle bhuti omdala? Isimo ngibhekene naso bhuti wami sibi kakhulu. Sibi kakhulu bhuti wami njoba ubona nje angikho right. Bhuti omdala cela mhlawumbe uchazele ababukeli yize mina sengazi usibhalele kodwa ngicela uchazele ababukeli ukuthi kahle kahle usibhaleleleni kwenzakalani. Bhuti ngibhalele ngoba nginenkinga lapha ngivuvalelwe umphambili uyimanje awenzi lutho. Ngiyabona bhuti omdala and nami ngithe uma ngifika yize kade isicelo sakho usibhalele kuma-email kepha ngithe uma ngifika la ekhaya ngayikholelwa mina ngabona ukuthi ubambekile bhuti omdala kepha ke mbukeli nawe uyayizwela ukuthi ubhuti omdala ubambekile umfowethu uSipho ubambekile kepha bhuti omdala ngicela ukuthi ke uchazele ababukeli ukuthi kahle kwaqala kanjani kwenzakalani ufike kanjani lesi simo ukuthi ugcine usuze uvuvukala umphambili wakho. Bhuti wami engakuveza uqala uvukala umphambili wami shuthi bese bengisebenza emzini nomuntu ubaba wakhona usebenza eGoli ngiqashile ngisebenza emzini ngigadele inkomo zakhe ngiklinele ebaleni lakhe. Manje uma usebenza kulomuzi womuntu ubaba khona useGoli kwenzakalani because ngiyafisa ukuthi ngicaciseleke kahle noma mhlawumbe ngingene emadevini kodwa ngifisa ukuthi nombukele ekhaya udaba elilandele kahle eze ukuthi kahle kahle ukuze ufike kulesi simo kwaqala kanje. Bhuti wami shuthi ke mangisebenza kulo muzi bhuti wami ngabhekana nokuthi ke bengilusa ke wangishiya nomshini wasebaleni ngiheshe ebaleni mengekho aba ngimkline ebani lakhe. Ngisena nkosazwi wakhe akukho ngishine izingane ke. Mangisele naye ke bhuti wami ke mina olusayo ngavelela ukuthi ke manje inkomo zangaphelela. Shume yaphelanga bhuti wami methi ngimreporte umama ke mama inkomo ayiphelanga kushoda ziyashoda. Uma ke nami ngendlini umama ke ngiyonoka wangitshela ukuthi usashelwe ilight ekamerweni yabona nawe bhuti ungengazi abonganaye lutho ngazi phela jwayele mama vele wenze yonke into ebalini kasazi kwenzakalani yabo. Okusho ukuthi wena abafo uma ngithola istory sakho la kahle kahle wena ubusebenza emzini womuntu then kwaba nenkinga ukuthi umama ushelwa ilathi manje ngicela ukuthi mhlambe ngibuze ukuthi kulomuzi womuntu usebenze iminyaka emngakanani uhlala mhlambe isikhathi esingakanani kulomuzi lo. Nonyaka ogcwele no half ngisebenza shuthi uthi emsuku yophela wesibili unyaka
nakhona late October le manje bese u late ke qala mina ngibona sengisaba bona ngisebenza umsebenzi sengisaba yabona nje kodwa manje ngabe bikho into wrong evelile ukuthi singathi ubaba uyayibona kodwa manje sengisaba nje nampoti wami yabona wagcina nawe usubambeka usuvela kule nkinga le mase ngithi mina besengena kule nkinga sengizwa uqala unyawo wesibili oqala unyaka hayi waba right waphela kahle sihlala nomama ko right ngekho into wrong ensalayo unyawo wesibili ke la waqala khona bhoti wami. Hey, ngiyakuzwa mbukeli uyayizwela lapha ekhaya ukuthi ubhuti omdala ubesebenza emzini womuzi enza njani elusa inkomo then ehlala nonkosikazi walo baba lo asebenza kuwe amqashile ubhuti omdala kade ecleaner utshani elusa inkomo izingane azikho okusho ukuthi kahlahle eqhawe la uma ngizwa wena kade uhlala nalo mama la egcikeni shuthi ke umama ke mengihlala ekhaya shuthi umama bese ngisala njengengane yakhe kodwa manje kwase kuba naloko ukuthi phela uyazi ukuthi angizali ngqongqo nami ngiyazi angizali ngqongqo ngikhulile naye angibona ukuthi ngikhulile naye uyabona ukuthi ngamdala leyo ndlela shuthi mengichazela ngelight lakhe bhuti wami bhuti hayi mengichaza ukuthi ushele light angimlungise light nawe bhuti ngoqiniso nawe umfana uyazi ukuthi ilight alungise mesishile sokuthenga welinye kufakwe elinye Angiyazi lo nkulumo ukuthi okusho ukuthi mamele ulungise lights khona la kumele ugcine khona usulungisa khona so kwenzakalani ke bhuti omdala uma se usulungisa lights ngicela ukuthi uqhubeke ungilandise lapho ke nombukele ekhaya umlandisi so that eyothola sonke istory ukuthi kahlahle kwenzakalani ugcina uza ube kulesimo okuso awunye bhuti wami ngakuveza shuthi ke ngoba ngishilo ukuthi nenkomo yaphela shuthi isimo sezwe singekho right bhuti mangilungisa light ay ngibona light alikhanya livuma ekuthengwe linye simo sezwe sikho right naphandle kumnyama ekamerweni khanya uphi e-10 room kuphela shuthi ke bhuti wami silo sithi zama nami ngibona sikhamba isikhathi light angeke izilunga gcina isimo sezwe cindezela gcina senzeke lutho bhuti wami yabona gcina nalo mama kanti izulu alisaba ke futhi uyazi nabantu besimama batsaba izulu bhuti ayimpela kuyiqiniso lokho ke qhawe shuthi yagcina mase ngibona phela liphazima kabi elokho engibamba bona ecasha ngami bhuti wami nami ngasana indlela ukuthi ngizothi ngihamba emshiya sho nami kwasho ukuthi bhuti wami lo mama yambona bhuti wami mhlophe phela hey yakuzwa cha usho ukuthi kahlahle wena bhuti uma la ngizwa istory sakho wena wagcina lo mama yena wakuvalela ekhoneni ngesimo sokuthi ufisa ukuthi uzomlungisela ilight wagcina nawe usulingeka yebo bhuti wami ngoba nami athi membuza isimo sezwe singekho nami ngeke ngihambe ngaso kodwa ngizama uyiqinisa kuyenza enzathi ngisabe lapho yena ke wayengaqokile bhuti wami ebhinqa ithawula shuthi mina ngathi mengifika iqeda kugeza yabona mangifika iqeda kugeza ke akaqokile shume ebamba mina bhuti wami ngibamba bhuti wami nami ngokuba umfana uyazi iswala amanyalo umfana impela kuyiqiniso lokho weqhawe mbukeli mhlambe singakahambi kakhulu uyayizwela lapha ekhaya ukuthi kahle kahle ubhuti inkinga yaqala ngokuthi umama ecela ukuthi ndodana ngicela ukuthi uzongilungisela ilight kanti umama uphezulu kweingqondo okusho ukuthi kahlahle iqhawela uma ngizwa kahle umama wayephezulu kweingqondo kusho ukuthi umama wayenazo inhloso ukuthi mhlambe egcina esenze njani usumlungisela ilight end of the day kugcina sekwenzakala okwenzakala cela ukuthi iqhawe uqhubeke futhi usilandise shuthi bhuti wami lapha uma sisahleli ke nomama lokho ngibamba naye sabizulu liphazime engibambe ngqe phazime ngibambe ngqe nami ngabona ubhuti wami lapha ogcina umoshakala la shuthi yeme ngibamba phazime kabi nami la shaya izulu phazima kabi wawithawula bhuti wami yo wathi nami ngigqoza isikhinjana sami ke lapha ngihamba ngasi landi inkomo hawu menze ngiyabuka ngabona nami bhuti wami sokumoshakele nakumina kanti okunye bhuti wami la ekhaya lo baba ubuya kabili onyakeni akusiyo baba ubuya njalo ngiyakuzwa cha manje mhlambe lento yenzeke mhlambe amadlanzana amaningi noma yenzeka kanye kwenzakalani cha because ngifisa ukuthi nami istory ngisithole sonke yize kade usungihighlightile ukuthi kahlahle inkinga yakho uvuvukele umphambili kwenzakalani okusho after nje mhlambe usulalile na umama ngaleso sikhathi uqeda kuduma izulu kwaphinde kwenzeka noma kubange kusenzeka bhuti kwaba into yokuthi kwaba kanye wafika kwabo udududu but akubangisayekeka akubangisayekeka bhuti ongathi bese nginanesikhwele noma mase ngiyinkomeni
ngibuya nenkomo thotha akekho mhlawumbe ukwabanye omama mhlawumbe omama abahlangene azwana nabo bese ngibe nanesikhwele nami bhuti uthi hawu ngibe nokuthi mhlawumbe uyojola engasekho hip ngamthuli. Cha ungangizwa kabi qhawe mhlawumbe ubungibona ngathi nginokuhlekahle okuncane ukuthi ngiyazi vele ukuthi la okumnandi khona akuphumeki okusho ukuthi kahlahle nawe qhawe wezwa inyosi ukuthi uma ngikhokha inyosi zimnandi wathi nje udududo awusali usuqhubeka. Ngoba usho nje ubusho bhuti uthi hayi nami ngathi ngiyabekezela hayi ngabona sokumnandi saphumeki ante bemnandi ebhuti wami ubaba la ekhaya bengireportela mezobuya kodwa bethi mezongireportela ngijethi mhlambe ethi enyanga ezayo ngizokwenza ngibuye ekhaya thola ukuthi unkosikazi wakhe bengamreportile gcina mse ngibona ukuthi nami ngibalekile ubhuti ubaba ekhaya usereportela mina njengoba usengubhuti kanti angisiwo ubhuti wa ekhaya mina ngisebenzi sengireportela nje unkosikazi wakhe ngamreportile singabona mbhuti lapha uma ngidla bhuti wami angeze ngibe nankinga because ngizoba nesikhathi sonke ngazi uzobuya nini ubaba ekhaya. Manje mhlambe bhuti omdala singaze sambe kakhulu ngifisa ukuthi ke manje singene ke lapho ukuthi kahlahle umama usulalile naye umama yena uthini mhlambe akukho mhlambe akukhulumayo ukuthi mhlambe ungamtsheli ubaba lekha umama yena wayithini kahlahle cha because nombukelo uyafisa ukwazi ukuthi istory sika mama umama wayithini uma nihleli nobabili lapha egcekeni. Bhuti engakusho kaMama usuku lokuqala ngilale naye kwakuzophela inyanga kumele lapho ngihole bhuti shuthi umama ngathi bese ngilale naye ethi asingamtsheni baba ekhaya wathi awangenzisa khona ubugebengu ukuthi asinyusa angithi nginyusa imali kodwa lokho akuphumelelanga lokho wathi ubaba kumele ukhulume khona ekhona sinyusa kanjani imali. Bhuti omdala ngiyakuzwa manje lapha ngifisa ukuthola ukuthi umama mhlazana usuyenza naye ke inkonzo yasekamerweni wawumbathile noma wawugqokile yini icondom? Bhuti wami angalifakanga and ngisola ukuthi yiyo umthelelo wangenza ukuthi ngize ngibe nje ukuthi ngalifaki icondom. Manje cha wena uma mhlambe ungaqoki mhlambe wawumthemba kangakanani lo mama mhlambe angeke ekuthelele ngokugula ngoba phela ukugula kuningi manje. Lokho bhuti wami angasakucabanga ngisembona ithanga eliyelo bhuti wami angasakucabanga impela lokho. Hey ngiyakuzwa qhawe usho ukuthi nawe wagcina usuyengeka lo mama wakenga ngempela manje ke qhawe mhlambe ke asike singene mhlambe lapha ekuguleni kwakho ukuthi kahlahle lokugula ke sekukubamba kanjani ukwenzakalani ke ngalokugula kwakho umphambili ngoba ngiyabona mina qha ukuthi ubambekile. Bhuti lapha alahle umphambili wami ubhlungu bhuti angifuna uqamba manga akwenze kulutho and noma ngathi ngiba nomuntu mangiba nomuntu uma ke nje ngathi ngiyagumula hayi ngibona kuvuleka ivali kabhlungu yabaleka nje bhuti babona into engawazi bayibona nabo wanami bhuti ngiyayibona konakele bhuti wonakele bhuti libhlungu phambili lapho qha ubambekile ngempela qha bengisathi nje lo ndawo mhlambe ngisafisa ukuthi ngiyithole abantu besifazane kepha ke ngifisa ukuthi qhawe mhlambe ungilandiselane ukuthi kahlahle lokugula ke mhlambe ubone kanjani noma kwenzakaleni kuqale kanjani ukugula yize usulandisela ukuthi umama walala naye ukugula kuqale kanjani lapho usuthi ayi angikho kahle umzimba wami usuyashintsha ngicela ukuthi ungichazele lapho ke qha uchazele nombukeli ekhaya. Shuthi bhuti lento shuthi wawilento ingena kancane ngayinaki yabo bhuti ngoba ngigcina ukuba naye umama mhlawumbe kwaphela amaviki amabili kwazi ukulandela kwelesithathu qa ngezwa ngithi iyakhula endle ngayithola manje ibhlungu hayi ibhlungu yangobhlungu shuthi bhuti ngabona mse ngathi ngibambekile inokuba nokuthi mhlawumbe ngaba ilese futhi withdraw but akuyona. Mhlambe eclinic wake wazama ukuya khona after usuza ukuthi uzizwa ngathi awukho right? Ngaya impela eclinic uma ngifika emtholampilo bathi mebe ngichecka akuyona idrop kwaphoqa ukuthi mengiye esibhedlela shuthi mengiyohlinzwa abayiswa yilokho ke qhawe. Ngiyakuzwa qhawe and lesi simo sisimo esibucayi imbukelo uyayizwela lapha ekhaya ukuthi kahlahle
lento yaqala kanjani. Kepha bhuti ngicela ukuthi ke mhlawumbe siqhubeke ukuthi ungilandise ukuthi ke after usubuya eclinic kwenzakalani. Shuthi mase ngibuye eclinic bangineze incwadi ngesibhedlela. Uma ngesibhedlela kushuthi ngiyohlinzwa. Mina okwami ngokuthi phela ngayiba nokuthi mhlawumbe lezophela. Hayi mina ngiyacabanga ukuyohlinzwa ngabuka ngathi kubaleka imizwa yami la. Qhamusile ekhaya. Angibangi sabuyela. Ngiyakuzwa futhi manje mhlawumbe lukhona olunye usizo oke wazama ukuthi ulithole kubantu besintu kwenzakalani lapho? Angazama kuyabanye abashaya amathambo ngiyothola kwenzakalani. Ase ngithola bhuti iphutha lenziwa yimina bhuti. Iphutha ngalenza uNkosazi womuntu. Mebesho basho njalo nje kuhlelo zamathambo ukuthi ngenza iphutha la noNkosazi womuntu. Hey ngiyakuzwa bhuti and na umbukeli uyayizwela lapha ekhaya ukuthi kuyingozi kangakanani uma usebenza emzini womuntu ugcina usuyengeka usulala nomuntu wesifazane noma umakoti walomuntu osuke eqashile. Manje bhuti omdala lapha ngifisa ukuthola ukuthi ngoba kade ngishilo ukuthi ngiyafisa ukuthi ngingene nakule yabantu besifazane ukuthi mhlambe kwenzakalani khona. Manje ukhona mhlawumbe omunye umuntu owesifazane oke wahlangana naye after kule nkinga le noma ukhona umuntu wesifazane obambisene naye njengamanje? Nginaye bhuti impela bekhona. Kodwa emveni ukuthi ethola sengilesimo hayi usengishiyile bhuti. Sengishiyile and kubhlungu ngoba ngiyagula manje bhuti. And wanama ngisazi bhuti ngosiza kanjani bese ngizame ngayo yonke indlela. Yabona ngisizakala. Lento ibhlungu bhuti lo wangempela ibhlungu akwenzeki lutho ngayo. Ngiyawuzwa qhawe and ngiyabona nami ukuthi ubambeke ngempela. Mhlambe abantwana unabo cause mhlambe lezi zinto zigcine sephazamisa abantwana khona kwenzakalani ngabe izingane unazo noma unazo? Cha bhuti abantwana ngabe nabo. Bengakabi nabo. Ngoba nami phela ngangisasumfanyana ngisuka ekhaya ngiqala ukusebenza. Ngacabanga ukuthi mengibe nabantwana sathi ngifuna ukuthi ube nabantwana sowazi ukuthi uzobaphilisa kanjani. Uqinisile leqhawe nawe umbukeli uyayizwele lapha ekhaya ubhuti uSipho esaqhubeka nje esilandisa ngodaba lakhe elokuvuvuka umphambili. Qhawe ngifisa ukuthola la ukuthi mhlambe abantu besintu othi uke wabazama uzama mhlawumbe abantu abangaki noma wazama umuntu oyedwa wayeka noma uqhubekile phambili wazama ukuthola usizo cause ngiyafisa ukuthi nombukeli ekhaya ebe nawo le clue ukuthi lo muntu kahlahle uzame kanye noma uqhubekile wazama kepha usizo wangalithola. Bhuti ngizamile impela ukubahamba abantu besintu. Mangizama ke bhuti ashawa amasente bafuna amasente kakhulu badle emqaleni. And ekhaya akekho osebenzayo siphila imali eqole ngane kasisi. Amasente anginawo ingakho bhuti sengisacela ukuthi ningisize. Ngicela ukuthi ngibhala ningisize. Ningizamele noma mhlambe ngabona ukuthi ngisiza mhlambe ningisa kusibhedlela or nje abanye abantu besintu ingakho ngicela ukuthi ngibhale ningisize bhuti ngoba ngiyabona nisiza abantu. Hayi ngiyakuzwa bhuti nawe umbukeli uyezwela lapha ekhaya ukuthi ubhuti ubambekile and ubambeke mawala hayi kancane lobhlungu abhekene nabo bunzima kakhulu. Bhuti omdala ngicela ukubuza mhlawumbe ukuthi kule nkinga mhlambe awukaze wena wazama mhlambe ukuthi uthole mhlambe noma inhlungu angibuze nje ukuthi inhlungu uyidambisa ngani mhlambe ubhlungu ubudambisa ngani? Abona bhuti manje ngizophela imbiza nginezwe lo muntu oqala ngihambe kuyena wesintu ngisebenza imbiza nane Grandpa Disprin amaphilisi ngilo ngithenga wona ngizama ukupholisa ubhlungu kodwa kunjalo unhlanga zimoya nomoya kuyefana bhuti akukho okushintshayo. Ayi ngiyakuzwa bhuti na umbukile izwe lapha ekhaya ukuthi kahlahle lento yokuthi uzohamba uyosebenza emzini womuntu then uthathe iadvantage ukuthi ulale nomuntu noma nomfazi womuntu ukuthi ingozi kangakanani and inomngozi omngakanani. Mbukeli uyayizwela nawe lapha ekhaya ukuthi ubhuti ucela ukuthi thina sishow nawe lapho umbukeli ekhaya ukuthi wenze njani simtholela usizo singamtholela inyanga singamtholela isibhedlela kepha nanoma ngawubani omaziyo noma le video eyofinyelela kuye ngiyacela ukuthi enze njani
esize ubhuti uSipho. Bhuti omdala ngicela ukuthi mhlambe isiphi mhlambe isifundo ongasishiyela umbukeli ekhaya, mhlambe umuntu osebenza emzini womuntu ohleli njengamanje, olusa inkomo emzini womuntu noma oklina igceke emzini womuntu. Isiphi nje isifundo ongamshela sona? Ngicela ukuthi unabe lapho ke bhuti omdala. Bhuti wami engakusho nje manje yithi abafowethu sikhule nabo nabafowethu abasakhulayo, noma ngathiwa umfazi womuntu ukuhlela kanjani usenze emzini womuntu, ungalokuthi ugcina ufika ekamerweni naye. Hlekani ebaleni wenze okwenza ebaleni, ungafika ekamerweni ngoba lokho kunomthela omubi ekugcineni. Kuyimanje wanami sengiyayisola bhuti wami. Angazi ukuthi ngangajisa kanjani izinto ibuyele emuva, ngibuyele esimeni sami bhuti wami, asabi lento engiyiyo manje, buyele lento engangiyona kuqala. Ngoba nje manje bhuti kubi and nomsebenzi ngashiya ngareportanga ukuthi ngiyayeka. Ngavele ngahamba bhuti. Ngahamba and ngiyabona ungathiwa ngiyareporta bhuti, ngiyamtshela lo mama ukuthi ngiyagula, otshela indoda yakhe ukuthi umfana wenkomo uyagula. Shuthi ubaba lento uyenze obade ufuna ukuthola zona into enjengalezi. Ngisabile nami ukureporta bhuti, ngakuvela ngashiya nje abalela ukuthi ngiyothola usizo. Usizo ngifuna kakhulu bhuti njengamanje. Sengitshela abanye abafowethu noma ngathi umuntu uzizwa enjani, noma thi umama kulo musenza khona noma usisi wakho nomngane wakho ikulahlela kanjani bhuti wethu, bhuti wami mfowethu, ungalokuthi ungalingi labantu suke becushiwe and ngathi umuntu mecusha ngathi la kulahlela khona kakhulu. Sengiyamhlonipha nje umfazi womuntu bhuti wami, ngelikhulu igama lokuzithoba nje, ngiyamhlonipha. Hey, ngiyakuzwa bhuti omdala. Nawe umbuke lapho ke uyayizwela ubhuti omdala ubhuti uSipho la kwaNongoma. Uyasho ukuthi umfazi womuntu uyamhlonipha. Nawe mbuke lapha ekhaya isifundo ngithemba ukuthi mhlambe ubhuti omdala lethi asishile uzosibamba futhi uyofunda ukuthi ungalinge uthathe ithuba lokuthi ngoba nakho kukhona umfazi womuntu, indoda yikho isemazweni, bese wenza njani ubona ithuba. Ngicela ke mbuke lapha ekhaya ishow yethu sesivala nobhuti omdala, mhlambe uhlelo lwethu sesivala. Ngicela ukuthi naloma thu ubani le video eyofinyelela kuyo, ngicela ukuthi ethinde thina sishow Silungisa Country noma ngathiwa iwena mlaphi wendabuko okuyofinyelela kuwe le video. Ngicela ukuthi uthinte mina nguNogwaja, uthinte thina ishow Silungisa Country lapha ku Facebook uyosithola uthi Silungisa Country, uyosithola ipage lethu, ufike ungene uthi nje bhuti omdala nangu mina usizo nginalo, ngiyokhona ukuthi umfethu uSipho ngimsize. Nawe mbuke lapha ekhaya mathiwa khona mhlawumbe umlaphi wezendabuko omaziyo, ngiyacela ukuthi uthinte mina nguNogwaja lapha enkundleni zokuxhumana Facebook Silungisa Country, TikTok Silungisa Country, email silungisacountry21@gmail.com. Ngiyacela mbukeli ukuthi nizama ukuthi ubhuti omdala nimtholele usizo. Nathi sishow Silungisa Country siyathembisa ukuthi ubhuti omdala sizozama ngakho konke kusemandleni ukuthi sikutholele usizo, ngoba asehluleki futhi asoze sahluleka. Athi nje mhlambe amagama okuvalelisa ongavalisa ngawo sesamba. Ngibonga kakhulu bhuti wami ukuthi isicelo sami ngathi singaphumelela nokunicela kwenu nithatha isikhathi senu nikwazi ukufinyelela la kumina kwaNongoma. Ngikushuthi kusho khona ukuthi usizo mhlawumbe ngizothola ekuhambeni kwesikhathi. Awuzothola impela bhuti omdala. Ngiyakhombisa bhuti ngendlela oyikandle ngayo nakhona uza kumina nizobona into isimo engibhene naso. Ngibonga kakhulu isikhathi sakho bhuti osithathile osichithela kumina bhuti wami.